Katsheni niyaphila mfowethu? Siyaphila njani mama? Siyaphila. Imbuzo yami nje mfishane kakhulu. Owokuqala ukuthi sibonile uwinile lapha amasama amabili. Uzizwa kanjani ngalokho ngoba lokho kukhombisa ukuthi umculo wakho awusamanyelwa mhlawumbe amabhinqa kuphela kepha umzansi uwonke nje. Uzizwa kanjani ngalokho? Jabule kakhulu ukuthola ithuba elifana naleli. Ekubeni ngicula ushune wehlukile kubantu. Kusho likhulu lokhu kimi. Ngiyafisa ngazi ukuthi namanye ama-artist engalithola ithuba elifana naleli. Ewini nawo amasama into enhle kakhulu le uka-achieve ama-award angawona athinta i-traditional kuphela kodwa awathinta wonke amaciko eSouth Africa. Yebo, ingoma yakho malume iyasuggest usasikolota ibhodlela. Usikolota ibhodlela siwumzansi sonke sibaningi kanje. Ngaleyo ngoma yakhe ithi after hit specifically. Mina ngokwami ngathi ngiyibonile yayiculwa futhi idanselwa umlungu ngoba ngifunde UJ. Sasebhasini lesikole ejayivele ividiyo ka-TikTok. Uzizwa kanjani ngalokho ukuthi even nonje bekhanyilanga bayayithanda? Kunjalo uma uhitha ingoma iyayingenela kubantu kungakhathalekile ukuthi umuntu umhlobo bani. Lokho kusho likhulu kimi, ngiyabonga kakhulu isupport engithola kubantu. Yebo, and then i-album singayilindela nini? Angizwa mama? I-album singayilindela nini? Ensukwini zokuqala nje ka-December anginayisho ngedate kodwa sizawuvala unyaka ngiyakuthembisa. Yebo, so ungabadalula mhlawumbe abaculi osebenze nabo? Usebenza namaqobe twins noJaiva. Hayi mhlawumbe nabanye bengakhona kodwa nje ile 2 ekhona njengamanje. Yebo, then isicela usitolikele kancane nje ingoma yakhe entsha la ufeature khona intokazi zaseLimpopo uMakhathi noShoma Josi. Ichaza ukuthini le ngoma? Hayi le ngafunda isithi kushesha kancane. Dinga isikhathi. Dinga isikhathi. Hayi akunankinga sesiyoyihlaziyela njengosolimi ngizosihlaziyela mkhaya. Siyabonga. Yebo, engingakusho nje ukuthi siyehla sibambe ethu sibeke phansi ophongolo lumanzabumbi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.